Sunganyoko. Mkhiphe nyoko. Mina into engishoyo namanje ngiyasho ngithi mina ngomhla ka4 November le masha kathi uphakela umthakathi uzoyenza ngeke yenze eThekwini. Mtshanani nina nabangani bakhe ukuthi akazoyenza eThekwini, akayoze eMaritzburg, akayoze eGoli ephazamisa ukuvota khona ezokubona okwakhweza ikati emthini. Uzokubona okwakhweza ikati emthini angeke azayenze leyo nto leyo. Uyingane, uyingcili nje, uyinto enkatha, it's a warlord. Yes. IFP is full of murderers. If they think into to kill innocent people, they will repeat that in 2026. They will never do that. Not in our lifetime. Not in our lifetime. There is nothing ezokwenzeka ozotufuna ukuyobhikisha ngomhla ka4 November efuna ukuvimba abantu ukuthi bangayovota. Will meet us on the ground. Uyomasha khona siyavota thina ngomhla ka4. Sifuna ukhipha iANC, sifuna ukhipha iDA emandleni. Ngeke sakwenza lokho. Masifuna ukuyomasha uphakela umthakathi, must go to kaNongoma, must go to Olundi, must go to eJozini, must go oPhongolo. Not lapho esidominator khona. Sizomshaya thina literally. Ngadlalisha thina. Ikatha since 1994 yayingafuni ukuyovota. Yayithini aqhubeka uhulumeni wakaZulu, izinja yayingafuni isivota. Zifuna siqhubeke siphathwa amabhunu njengamanje futhi again basebenzisa uphakela umthakathi umsunu wentsha ukuthi ayophazamisa ukuvota kuthi iDA nenkatha izoqhubeka ivote iphathe. Udinga ukushawa abantu base South Africa ke manje uphakela umthakathi usenyathela amasimbi engane abafana yasinukela. Unyathela amasimbi engane yasinukela udakwe imedia udakwe ifemu. Ifemu is a drug. If you don't know, ifem is a drug. Once ifem got into your head, you will not function normal. What is happening now? Uphakela umthakathi is psychologically disturbed. Uyahluleka ukuabsorb ifemu imdakiwe. That's why esethi akuphazanyiswe ukuvota. Mayizothi akuphazanyiswe ukuvota will not go to kaNongoma uphakela umthakathi, will not go to Olundi, but will go to eThekwini or will go to Pietermaritzburg or Newcastle. Why IFP is not dominating? That's why I'm calling upon all MK members ukuthi in case uphakela umthakathi is planning a march ngomhla ka4, we must go and attack uphakela umthakathi. We must go and attack uphakela umthakathi in numbers. Will